Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukeli osukwini lesibili sila kwaDokotela uMngomezulu owaziwa kakhulu ngoThekwani ushaya amaphiko ezifweni zabantu bephile naseyinhluphekweni zabantu iphenduke igolide. Silana ke endaweni yase PMB eMaritzburg eWilo. Khona amathwasa, khona izangoma, khona umphakathi, khona iqumama, khona abangane, khona umndeni. Kugcwele ngendlela eyisimanga and bavathe kamnandi noma bavunule kamnandi noma baligqokele kahle idlozi osukwini namhlanje. Mhla ka16 ke enyangeni kaJuly elamegama ngoMC Pholoba sizocoshela nje ubumnandi bezangoma namadlozi mayehlangene ndawonye kwenziwa izinto ezinhle. Team yesiyaviva TV1 isekhona sisazoba khona maningi ama-interviews esisazowenza wena okwakho ukuthi uze itende njengoba nilibona nje lizobe lihleli izangoma zigcwele ithe qhu ubabwazi ukhona lapha umkhuluwazi ukhona lapha nobabwazi wesibili ukhona lapha kugcwele nje ngendlela eyisimanga. Niyabona ukuthi zidla ngajuice, zidla ngagolokho, zidla ngeinto ezimnandi nje ezahlukahlukene neplate lihlobile lisezingeni ayikho into eyinkinga. Mawukuthi ke wena uyafisa ukuthi ubona noDokotela uMngomezulu likhona ihead office yakhe ese PMB phakathi edolobheni ukhona la kwaZulu Natal usebenzela ke eMaritzburg la iseWilo la kunezigodlo khona engaphezulu kwezigodlo ezinhlanu indlela nje ke igceke esetshenzwa ngakhona kulona. Sibonga kakhulu ke eNingizimu Afrika ngilandele senze njalo. Umuntu ke njengoba beshilo ukuthi usazokukhombisa ubumnandi obukhulu cishe uyabona zithelile izangoma ine fashion manje ina that thing especially mawungila kwaThekwani izinto zakho zonke zihamba kahle. Ngibona ubukhazikhazi ababukhuluma beze bebukhulume nasemsamo bekukhulume nasempilweni zabanye abantu. Ngifuna singenela ngaphakathi just to see nje ukuthi kuhlelwe kanjani kuhlelelwa bangoma. Can you imagine kwaziwa kudala ukuthi noma kwakwazi ukuthi izangoma abantu bemcaka abantu bebovu abantu abangahlelelekile abangafundile abangazisingisi abangcolayo kuningi okushiwo kodwa buka leli igeza la lensizwa leli nayi lensizwa le uThekwani lona ushaya amaphiko nganiza kwethu uThekwani wenza izinto zenzeke uDokotela uMngomezulu ula eWilo eMaritzburg bonke lobu bukhazikhazi libona la uthi namhlanje ucelebrate iminyaka engamashumi amabili 20 years anniversary ayenzayo kaThekwani nje solokho abakhona wenza izinto ezinhle. Sibona ke ikhishi lapha sibona isound system sibona hey kuhlelwe kamnandi manje. Ngifuna unizobona ideco ngilandeleni nibukela ideco ngaphakathi indlela ezikhala ngakhona. Sibona ukhala wegolide, ngibona uwhite, ngibona ublack, ngibona amawayini. Kuntswempu nje ngendlela eyisimanga. So Ningizimu Afrika, Africa worldwide khona ke la samba khona ku red carpet kumnandi ngendlela eyisimanga. Cishe uzobuka nje ukuthi itende la khona likhulu ngendlela eyisimanga ngoba baphumile abantu kakhulu izangoma, iziqumama zeyigwili ezakhiwa khona la ekhaya. Ngibona amathwasa, ngibona izinyanga, khona basuka komhlaba yalingana, khona basuka koJohannesburg, khona basuka koMpumalanga, khona ishiguli nazo zanikezwe ithuba elanele ukuthi ayingene ithokoze. Basenza kuhlelo lapha ngaphandle lokuthi konke abakwenzayo idlozi alikwazi bengaqhiphotheke ehlalweni bengalibikelile ukuthi namhlanje usuku olukhulu usuku lobumnandi usuku lenjabulo la bagubha khona iminyaka engamashumi amabili 20 years anniversary eyenziwa ke la ngaphansi kwesisekelo saThekwani Traditional Clinic ekuyiclinic yakho ke eSouth Africa enxuswayo futhi ukuthi enzani show ukuthi kule number egijima la on screen niyafona kuze nawe ngelinye ilanga uyibone ucontribute entweni nje noma ngelinye ilanga uyibone uyipart and parcel yento enjengale. uDokotela uMngomezulu ubaba uThekwani ngaphansi kweThekwani Traditional Clinic. Mina nawe asibonane futhi kwisiwombe esilandelayo. Ngibingelele kubalandeli nababukeli bezinyanga TV inkalo zonke nababukele silapha ke kwezinye zezigodlo
njengoba ekade sishilo izolo ukuthi igodlo zala ekhaya ziningi kakhulu. Lesi godlo lesi sikusona ikwankabenhle ilesigodlo ke esise Wilo Fontaine lapha eMgumundlovu. Siqeda ke umsebenzi kade siwenza lapha wezicelo njengoba sasimemezelile ukuthi abantu bangafika bezofaka icelo zabo. Izolo ke sike saphuma ke nje bekade nizwa ukukhala ke insimbi siletheke oNkulunkulu lapha nje bekade shilo ukuthi bazokwazi ukuzosiza abantu. Abanye ke basizakele, abanye abasizakalanga. Njengoba sisuke sifaka icelo nje mawubuka mhlambe lapha nje benibona nje ukusekusele lapha abangakakususi kwenkukhu ezinye ibheke phansi ezinye ibheke eceleni. Shuthi ke amandla wona asuke lawula lesilwane lesi osuke umuntu esilethile ukuthi siyamkeleka isicelo saso noma cha. Amandla mayike abheka phezulu kusho ukuthi oNkulunkulu basemkhathini basamkelile leso sicelo kuzoba njengoba umuntu futhi ecelile. Uma kwenzakalile yabheka eceleni kusho ukuthi bamanqika kusakhona la esafuna kona sikuthintele khona siphinde sikulungisele. Njengamanje ke abanye ke basaphosa amathamba basahlolelwa ukuze sithole ukuthi yini le dala ukuthi icelo zabo mhlambe zingavumi. Kwesinye isikhathi mhlambe ke imvamisa kuyadingakala ukuthi badlule emthini ethize esicabanga mhlambe sobasiza ngayo nje khona futhi namhlanje. Inamba ke ithi 072 301 8927 072 301 8927. Ngibonge. Umuntu ke njengoba beshilo ukuthi usazokukhombisa ubumnandi obukhulu cishe uyabona zithelile izangoma ine fashion manje ina that thing especially mawungila kwaThekwani izinto zakho zonke zihamba kahle. Ngibona ubukhazikhazi ababukhuluma beze bebukhulume nasemsamo bekukhulume nasempilweni zabanye abantu. Ngifuna singenela ngaphakathi just to see nje ukuthi kuhlelwe kanjani kuhlelelwa bangoma. Can you imagine kwaziwa kudala ukuthi noma kwakwazi ukuthi izangoma abantu bemcaka abantu bebovu abantu abangahlelelekile abangafundile abangazisi ngisi abangcolayo kuningi okushiwo kodwa buka leli igeza lalensizwa leni nayi lensizwa le uThekwani lona ushaya amaphiko ngani zakwethu uThekwani wenza izinto zenzeke udokotela uMngomezulu ula eWilo eMaritzburg bonke lobo bukhazikhazi libona la uthi namhlanje ucelebrate iminyaka engamashumi amabili 20 years anniversary ayenzayo kaThekwani nje solokhu abakhona wenza izinto ezinhle. Sibona ke ikhishi lapha sibona isound system sibona hey kuhlelwe kamnandi manje. Ngifuna unizobona ideco ngilandeleni nibuke la ideco ngaphakathi indlela ezikhala ngakhona. Sibona ukhala wegolide, ngibona uwhite, ngibona ublack, ngibona amawayini. Kuntwempu nje ngendlela esimanga. So ningizimu Africa worldwide khona ke la samba khona ku red carpet kumnandi ngendlela esimanga. Cishe uzobuka nje ukuthi itende la khona likhulu ngendlela esimanga ngoba baphumile abantu kakhulu. Izangoma, iziqu mama zeyigwili ezakhiwa khona la ekhaya. Ngibona amathwasa, ngibona izinyanga, khona basuka komhlaba yalingana, khona basuka koJohannesburg, khona basuka koMpumalanga, khona ishiguli nazo zanikezwe ithuba elanele lokuthi ayingene ithokoze. Basenza kuhlelo lapha ngaphandle lokuthi konke abakwenzayo idlozi alikwazi bengaqhiphotheke ehlalweni bengalibikelile ukuthi namhlanje usuku olukhulu usuku lobumnandi usuku lenjabulo la abagubha khona iminyaka engamashumi amabili 20 years anniversary eyenziwa ke la ngaphansi kwesisekelo saThekwani traditional clinic ekuyiclinic yakho ke eSouth Africa enxuswayo futhi ukuthi enzani show ukuthi kule number egijima la on screen niyafona kuze nawe ngelinye ilanga uyibone ucontribute entweni nje noma ngelinye ilanga uyibone uyiphathe parcel yento enjengale. Udokotela uMngomezulu ubaba uThekwani ngaphansi kweThekwani traditional clinic. Mina nawe asibonane futhi kwisiwombe esilandelayo.
abagulayo nabahluphekile webabasondela sondela emkhunjini yanokhokhovula yimsipho uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yanokhokhovula uzophila webabihamba nenqola webabihamba nenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhunjini yanokhokhovula khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala